bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi Ayisize kube na Gatsheni. Wena Gatsheni ufike nendemeni umculo wesintu nje ukuthi nje kuthiwa khona uGatsheni. Ngifike ngo-2012 njengoba bekade engekho umuntu ebengiseduze naye ngumculi kungiphoqile ukuthi ngiqale ngamademo wangokuya agcina sengikhuzani Ndlovu kwase kusho ukuthi khona umunye ukhuzana wayesekhona indima ngaleso sikhathi owayedumile so ngase ngishintsha igama ngisebenzisa uGatsheni ukuboniswa umphathi engisebenzisana naye ukuthoba nemembe emva kwalapho ngibese ngikhipha ama-album ke cishe emahlanu njengamanje ngilungiselela eyesithupha yebo umlando wami awumude kakhulu kodwa nje ihit emva kwehit emva kwehit Ngiyabona ngizofuna ukuthi nibonise ukungithintela lela.